Suma nokuyikhetha inkosi yasebuhleni namaNazaretha unyazi lezulu amen. Ngigama lami nguSindi wamdlalose ngihlala kaMakhutha. Ngicela uNkulunkulu ashembe angiqede uvalo lokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume. Ingane yami ifike nesibonakaliso sokuthi uthe umkhulu uzala uma wami wakamdlalose. Kahle kahle ngikhulele komalume, izinto zami zenziwa komalume. Umkhulu uthe enganeni yami ucela nginikelele uma wami uNkulunkulu ashembe amkhumbule amkhiphe lezi zinto abamenzisa zona. Ngoba zimbi lezi zinto abamenzisa zona, ngazi noma umama bamthwebula noma kwenzakalani. Ngiphinde futhi ngidlulisa ukubonga uNkulunkulu kaShembe usikhumbulile ekhaya kwalahleka u41,000. Ulahleka eCapitec kwathiwa ukhishwe online, kodwa ngokukhishwe online ukhishwe eDurban North. Uthe kulamasabatha adlule ngithi amabili amathathu ngafika la ngafike nganikela emendeni ngabika ngikhala. Uthe kusenjalo ngahamba ngaya ebuhleni ngafike nganikela ngangikhala ngakhona. Wathi uMshumayeli ingane yami musukhala, uNkulunkulu kaShembe uzokukhumbula imali kama wakho izobuya. Uthe ngolesine umamncane wangifonela wathi hayibo Sindi la ngibona imessage ephuma eCapitec imali ibuyile u41,000. Ngithi uNkulunkulu kaShembe akaqhubekele phambili asisize ekhaya ngoba salane besinosizi bebona ngisho impukane idlula ukuthi ekhaya siyahlupheka. Amen. Ngakhetha unyazi lwezulu. Ngofarese igama lami nguMahayi ey'ntabeni zakanongoma ngaphansi kwenkosi uTinta esigodini sakaMandlakazi nginovalo. Shuthi kaNazaretha ngila ngaphakathi ekhala emphefumulo kwamanje. Shuthi benginenkinga kulezi nsuku kungazi ukuthi ngiyagula. Shuthi mengihlala phansi kuphele. Shuthi ngiphinde siphele isikhathi esekuthiwa siyagonga. Shuthi mase ngiphumele ngaphandle kuphinde kwenzeke lokho mase ngithi ngiyosebenza mase ngihlezi phansi angisenalutho. Shuthi ngagcina ngaze ngatshela uMshumayeli. uMshumayeli wathi ngihambe ngiyonikela ethempelini ngaphakathi. Wathi shuthi yikhohlakala lezi ehlezi kimi. Shuthi abantu ababehambe bekhohlakele. Lento yenziwe ngolesine. Shuthi ngempela ngayithatha imali nganikela. Ngathi mengiqedukela ngaphinda ngahlangana nabaMshumayeli base babathethisa. Ngase ngajabula kuthe ngilele ekuseni ngoLwesihlanu qeda isigqoko sika4 kufike isalo kube ngazi ukuthi bafuna ukukhuluma emlomeni wami uMshumayeli wabavala ukuthi bengakhuluma manje emlomeni wami bayangqilaza. Kube ngazi ukuthi ngikhona kaNongoma komalume. Kungazi ukuthi nje kuyinkonzo isenqenqemeni kunomhosha la kunabefundisi umfundisi engimbonile lenkonzo ade kuwumlungwane. Kungazi ukuthi ngiyahamba mengithi ngiyibona sengingathi ngiyayikhala ephefumulo lapha phekwe-bridge. Kungazi ukuthi ngimile khona. Kungazi ukuthi khona inkosana ngiyibona ikhona la ngaphakathi nele encane ade ngingayazi. Engazi ukuthi lo muntu ufuna ukukhuluma uthi ngibuzeni ukuthi ngithini ngoba ade usuyasha. Shuthi le nkosana ngazi ukuthi isheshe iqonde imathi yambuza ukuthi ushiswa yini ethi nginesole engasenzayo. Mese ethi isole ethi ngiyasha Shembe ngiyasha. Shuthi ngiyibone sengazi ukuthi sengathi senzendlini lapha eJamengweni. Mengisendlini eJamengweni ngibona sengazi ukuthi sengiyisithize esimnyama. Ngiyibone ngisenza mina lesi solo. Shuthi logogo wayeganga ngibona ngathi ngiyishaya empahla. Bengiqeda lapho engazi ukuthi inasi isolo engangisenza. Ngangena nakuyo lengane ukuthi ayisenze ngangifuna ukuthi ngisize yona yathi yasenza. Wase wazi uyathatha ukuthi Shembe ngicela ukuthi uthathe lesisolo lesi usifake lapho esifaka khona wena.
wathi angisasifundi yathi nkosana inkosi ikubusise wathi logogo kimi kuyizula lika-25 ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ashebe azangithethelele namaNazaretha ngicela ukuhlambulula nomunye ukhokho wamaNazaretha khona omunye ukhokho wakhulumayo uthi naye ukhokho wama-70 uthi-ke lo khokho akakhulumi kuthiwa yini ungakhulumi uthi-ke anginalo ulimi nangu babamkhulu wami wangikhipha ulimi wangithumba ngahambe emhlabeni ulimi engasenalo wayekenzelani lokho uthi-ke wayekwenzela ukuthi noma kuthiwa yini akayenzayo ukuthuleke engakubuzakali uthi-ke esibongeni sabantu andingakho izinto imbozwa nje uthi lolu limi lukaNtomzodwa wase wathi uNtomzodwa ngiyaxolela babamkhulu nangempela baxolelana wase wajabula wase wavuma ubabamkhulu wathi ngangazi ukuthi sikhona isikhathi esiyofika la ngangitshela ukuthi konke kuphelele emhlabeni wathi-ke kusuka manje ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ashebe aliphindise ulimi lakho Ntomzodwa bese ziyayeka izinto esibongisa abantu ukuthi imbozwe zingakhulunywa. Nkosi ibusiseni ekuzwini.